sihlangene lana esikhumuzweni sika Mesaya baba uthungula amakhosazana. Sihlawulilwe siyakhulwa awu baba wafa endulo awavulekile amathulayo Ngiyabonga abantwana bakaNkulunkulu osizingusisa. Kuthiwa ke ubaba uthungula amakhosazana wathi gogo kaMagwaza umama kababa ugogo kuthina sekufanele alethe ubaba emhlabeni manje ubaba ayitelekile engaphumi ngoba wakusalungiswa indawo azofika ahlale yona ngoba phela ingane zala ekhaya ayisikhathi zayizalwa yishona usho ukuthi baba omkhulu wayesala umlungisela indlela ukuthi akwazi ukuphila uzofika isikhathi azohamba ngaso kwaseke esikwa ke ugogo lutho baba ukuze emhlabeni wasethunyelwa igijimi zaya kubaba omkhulu ePhakameni mayifike ubaba omkhulu ePhakameni lasezibika ukuthi cha baba sizobika la ukaMagwaza kubeletheki yathi sikwa manje kodwa akubeletheki kusethi ubaba omkhulu kuvimbeni engabelethi nje abanye lapha emuva base behamba ngigijima iphindele emuva mayifika le engayizivela sifika ubaba usebelethiwe useyagezwa bese kuthiwa kuthiwa sikhohliwe ke sathi sinithume eqaleni ukuthi ilisicela igama lengane bese bephindela emuva ke
iphamile usho babamkhulu cha babamkhulu sikhohle ukucela igama lengane bese babamkhulu athi ngelishilo igama lengane ngitheni ngithe kuvimbela ubani kanti elikhelinye igama yilo lelo kuphela ngoba ingane ke lekhaya ngesikhathi sesiziningi ezayihambile ezayizalwa ihambe kwase kufanele ubaba ngoba esefikile emhlabeni asuswe engayizivela ayiswe eNazaretha la akhulela khona kwase ubaba mkhulu emtholela umama wezombhasopa wase lo mama wasehekiswa igama lakhe waseqanjwe igama loBheki uMesiya ngoba wayebheki uMesiya wasekhuliswa kubaba lapha ya eNazaretha engena wakashembe lapha isibongo sakhe umzazeli isibongo ngisho isikoleni umzazeli isibongo esingaziwa kwenziwa yini lokho noma kwenziwa yini into esizulwini esingeke sayazi wakhula kubaba ukhona abafana lapha ngaphesheya kweBhisa khona umfula walapha ekuthiwa iBhisa awakuthi makusuka bangalana ke ngaseNazaretha beyaphesheya ngoba into zazingaphesheya umfula iBhisa abantu babedlula la kulo umfula laba bangaphesheya babalinde yabona usulindiwe khona uzokuthola sawuthi mawuqhamuka nje base behlala wayesephelile amakhosi ayihlala baba induku lephesheya ubaba ngowangathi mncane wayengathunywa yena uthunywa abanye abafana bathe ukukhula bafike bashawe lapha phesheya esitolo uyashawa uyabuya uyashawa afike ekhaya senemvimbo uthe ngesinye isikhathi ke labafana babegula ke bonke labafana ekufanele bathunywe kwasho ukuthi manje nangu baba ubaba ophilayo baba uthi ngomkhosi wasethunywa yena ke wasehamba ke eya khona esitolo wawela umfula iBhisa wakhuphukela kubona labafana bambona base bemlinda ngazi izinto ababebanika zona inswazi bambona babeqhamuka le kude kushuthi kwasekufike enye into emhlabeni makufika ubaba base bemlinda ke laba bengamazi baba uthi yini bemlinda ngeinswazi lezo bebanika zona base befike uthe ubaba mayesesondele sibuqabamana nabo base beqala befikelwa isithongwana balala weza ubaba babadlula belele wasedlula kubaba uthingula amakhosazana wayesitolo thenga akafika esitolo seseduzane nesitolo base beyibuzana bodwa icala umfana ngafana usefile la kanti wenze njani umunye kanti uzombona seyongena esitolo ena seyongena esitolo bese bethi hayi somlinda mayisebuya udlule phi umfana somlinda kahle mayisebuya wathenga ubaba wathenga waqeda wasethatha ijosa wakhe ugaqa ecalabini wasebuyela ekhaya zesimlinda futhi izinsizwa uthe sekuqamamana nje nazo zasezifikelwe leso sithongwane zazela zalala amen wadlula baphinde izalala futhi wathi wena umfula iBhisa basebeqala beqala zemuva beqala phambili bambone seyowela umfula awunangiya udlule mfana
babe vimba into engavinjelwa ngakavinjwa uNkulunkulu. uNkulunkulu uyazalwa uNkulunkulu. uNkulunkulu akakhethwa walo nikhansela. Kuningi okwenziwa ubaba nami sengikhona sengimdala nje nginentshebe iqala uyetekisi nje ubaba wenza umhlola wasukuma inqwaba eyishosha wasesuma inqwaba eyishosha isimisokelo bakuthi ngoba makhosazana nje mase isukumile inqwaba base beqala laba abanye bebize ezinye ishosha kanti ubaba useyahamba ezayisalile ingafikanga lase ibuya zonke ishosha ziza la eDeisi ngoba le ndawo eDeisi fanele iphathe kahle mazifika lezi zinye ishosha ke ubaba useyambile usemapondweni sebeyabuza ke laba befonela abaphambili emapondweni ukuthi ayibona sesifike abanye abantu abayinqwaba la abangakwazi ukuhamba abamba ngoyishwe manje senze njani bese liya izwi kubaba ubaba besithi bamise yabona into ngibe khona itende hambani nomisa khona ke bese nibathandazela base beyisa khona abayishwe bathandazela basungwa bonke abantu inkosi inibusisa ushembe uphela ushembe ekhona ushembe ngekho Nkosi busiseni izwini